Uhleleleni ungangeni kule channel yethu ephethe iy'ndaba ey'trendayo laphana wey'ngane zakwethu uMkhanya Good TV. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili. Inkulu-ke indaba laphana wey'ngane zakwethu ithinta umntalapho khona laphana kuMaskandi laphana wey'ngane zakwethu. Khumbula ukuthi iprogramu elisha like ladala laphana uQuality laphana ku-life walo laphana wey'ngane zakwethu ebizwa uQuality laphana ngabopopayi laba okuthiwa omhlonishwa laphana wey'ngane zakwethu. Nalo naye laphana uQuality usephendulile-ke laphana wey'ngane zakwethu. Ngalokhu makhulu sokudedelela iclip uzwe ukuthi uQuality uTalaphe wathini aphendula icukamu elisha. Anginawo uTalaphe ngoba vele bafethu akusenawo ngempela lento kuthiwa nembanga. Yabo mina ngikhuluma nomuntu nje osuke ephuma esandleni ngaso sikhathi uthi unangephuma uyabona. NjengoQuality lapho uQuality kuzothi udujulela ukulokuza uPovoyi iphokoza. Iqiniso lelo nomanzi. Yabona yababhedla abafana phela ngiyazi ukuthi bayangisupport. Wenza lento yenziwa lo mfana ukuthi uthani belo yahamba edunusa. Kuthiwa bamdubulisa inqabe zonke. Yabo. NoQuality uthathina abaplate emoto yami uPova uyohamba kwamashu. Abantu yakho bevela manje bethi hey Gcowa maliphi Gcowa. Ugezile phela ngakho ucijile kuthiwa awu yilo. Igcoba manje nje igcoba elifana laba bantu obani laba lopopayi labo nomhlonishwa. So manje iyo yonke leyo nto leyo uyabona. Bafowethu ukuthi nje kumnandi endimeni siyaphila kuningi ubunsizwa sinabo kuhlukahlukene yilowo nalowo uveza ikhono lakhe uyabona. Kapita wena usena ubhonga uzobokimwe ngoba masengidawodwa umfanele nabantu basenanda ivokim wakuvuma futhi lokho ngabe ngithi imoto ngizoyibona ukuthi ibhalethu ukim omusha ngibukhona ukim usaphila walezansi angabone wenza lokho ngibona sevela manje ukuthi nakasafuna manje ukubokim usufuna ukuba